Ngibunjwe ngenhlanganisela yeziyalo bese ngibumbele ikusasa ngisazohlangabezana nalo. Endleleni yami ngiyalwa ngifundiswa ngabe sengiqonda ukuqaphela ukuthi amaqaphelo ami kufanele ngiqonde ukwaqaphelisisa njalo la ngibheke khona. Esithangamini sabantu ngifana nenkomo edla yodwa ngoba emqondweni kunovakasha kwamagama kakhulu engiyala ethi mzukulu injabulo yakwazi ukusikhandela uwedwa. Ethi mntanami ekuhambeni noma sebekufake weni bezwe kodwa ungalingi ubalalele. Wathi mntanami phezulu kwabo bonke abantu abathi bayakwazi nabafisa ukwazi uzungakhohlwa ukubatshela ukuthi ozazi kangcono wena ngaphezulu kuba bona beqonda. Wathi wona ukuqonda ngokuphelele ukuthi izinkinga masihlasela empilweni obikelwa kuqala ngumdala ngaphambi kwabangani. Wathi ngikuphi umphako wendlela ke mzukulu. Wathi ekuhambeni kuyahlusheka impilo iyashayela siyazi. Wathi usize mzukulu uthobeke ngaso sonke isikhathi. Wathi ugwema ukuphakama ngoba kuyenzeka impakamo ikulahlekisele ngosizo ngoba wena uphakeme kakhulu kanti usizo lakho luphansi. Athi mntanami la impilo ikuthuma khona kukamfazi ongemama indoda iphiliswa zinqumo zayo kanjalo nowesifazane. Athi kuningi uzokufica okunye kuzohluka ezifundisweni engikufundise zona kepha lokho wena kunginike igunya lokwahlulela. Wathi ugada amazwi wakhipha emlonyeni mntanami ulimi isitho somzimba esincane kepha esinamandla okubulala impilo yomuntu ephila. Wathi baningi impilo yabathuma okuhle bahluleka ukuzibamba maqede babuya ngamabhokisi emakhaya. Wathi abanye basadla nhlamvana amathemba kodwa ukele ezandleni basahlele esikhindini. Athi izwa ngami le ndlela yakamhlaba idinga uthobeke ngaso sonke isikhathi ngoba ukuthobeka ikhona okuzala ukuphakama hayi impakamo kanti impakamo izala ithuna nokufa. Wathi mntanami kuningi okuzokuyenga okunye kuzofuna ukukudukisa ezimisweni ofundiswe zona. Wathi kodwa wena uyiqonda ngokuphelele inhlupheko eshiye ekhaya kanti okomhlaba kunamandla okuqoba ophiwa ukuhlakanipha kokwazisa ikhaya. Wathi ukubonga kwami mzukulu kuyokuzalela impumelelo yaphakade. Wathi yolandelwa ngamagama abanye bayothi uthwele ngoba vele uyobuthwele kepha uyobuthwele ukuqonda izimiso neziyalo ofundise zona ekhaya ekukhuleni kwakho uyosebenzisa nasekusaseni lakho.